NgoLwesithathu langomhla ka-23 Julayi ku-2025, iNkantolo yaseNquthu igwebe uMandlelisa Mabhale oneminyaka ewu-58. Lo wesilisa unikezwe odilikajele abayi-10 kanye neminyaka ewu-70 ngaphezulu ebhadla ejele, emva kokuba etholwe enamacala ayi-10 okudlwengula, awokuhlukumeza ngokocansi kanye nokubukisa ingane i-pornography. NgoSepthemba 2022, umqaphi wezingane wezwa amalungu omphakathi ekhuluma ngomfundisi thizeni ekuthiwa uhlukumeza izingane endaweni. Ayimphathanga kahle le nkulumo, kangangoba wathi mangabe efika ekhaya wazibuza izingane ayigadayo ngoba bejwayele ukuhlala nalomfundisi ziphinde zimsize noma ebamba amatoho endaweni. Kwathi mangabe efika ekhaya eseyibuzile izingane azange amnikeze impendulo eqondile, kodwa kwathi mase kufika uMawazo ntambama zagonyuluka kuMawazo ukuthi lona owesilisa ubeyidlwengula, ubezithatha aziyise endlini yakhe afike azibukise i-pornography mese eyayidlwengula endlini abeyiqashile endaweni yasendindini. Kwabeke sekubikelwa amaphoyisa ngokukhulu ukuphuthuma. uMabhale waboshwa la ayesecashe khona endaweni yaseLuvisi ngomhla ka-22 Septhemba 2022. Wabekwa amacala ayi-10 okudlwengula, awokuhlukumeza ngokocansi nawokubukisa izingane ezincane i-pornography. uMabhale wazama ukuthola ibheyili enkantolo yaseNquthu, kepha isicelo sakhe asangaphumelela. Icala lakhe-ke labe selidluliselwa eNquthu Regional Court la awaphika wonke amacala ebekwe wona. Abaphenyi-ke basebenza kanzima ukuthi bakhombise ukuthi lona wesilisa ngempela uzidlwengulile lezingane. Nenkantolo yabona ukuthi ubufakazi obulethwe amaphoyisa banele ukuthi lo wesilisa athole odilikajele abayi-10. Ncane uthi kuze nenjamila ingezwe uthi bese uthi yabona iwindi ulivule ngathi kwakho cha nje ungakuthi abadlula ibanga lakhe bese umlunguza ngeke uyikholwe into ongayibona. Lalela ngixoxela ungabonani into engiyenzile mina. Hayi mina ngifuna ukukhuluma library amazwi omunye umuntu phela labantu ababhala imqinga ama experiences abo. Yindaba iBhayibheli abantu eBhayibhelini bebe powerful. It's because babe powerful ngokwezimo abangene kuzo. Bebengakhulumi ngezimo zabanye ukuphendula abanye. Why thina siba ama fake kanje amakholo? Sikhuluma ngomlilo kaShadrach uyeko wakho. Okay. Manga kucotshoze uthi umqalazi uthi akithi uyibhubesi la ekhaya. Ubaba ubhubesi akahleki. Ubaba ubhubesi akahleki akekho romantic. Usuze wathi indoda yomzulu. Wazitshela na wathi indoda yomzulu. Ngoba phela kuthi umamukele indoda yomzulu. Mawungamqalaza ngale ntombini uyombona edansa eyifuna phansi bese ithole yenyuke nayo. Hayibo. Uyibuze ukuthi hayibo. Dlala uyibuze ukuthi hayibo. Uyena ubhubesi lo. Lalela ungasheshi iwindi ulishaye khona izinto sazozibona. Mangakumbheke indlela embisa kamnandi ngayo le ntombi. How sweetheart, how are you? Ugrand kodwa emalini and uprovider la kungacelwanga. Lalela ke yini edala lokho. Ungashintsha kanjani ukuthi lento ayiyona ngale abe yiyona ngala. Ungasheshi uxeke. Lalela ke. Angini mangena la kwakhe. One uqambamanga akashonga ukuthi unentombi. Mangena ucingo lentombi uzakhahlela athi lo ucingo linesitefe kanti uyazi alinasitefe. Kodwa ngale ukhuluma iqiniso mangena ucingo likankosikazi. Utshela lesindindwa ukuthi nangu unkosikazi wami efona. Into emenza flowe lapha entombini ukuthi ayikho into ayifihlile. Lento emthithizisa ngala
asangakwazi nokubrasha uqamba amanga. Sibiya mina ngiyakucela ke mntakama, awukuwabiza ama couples sike sikhuluma iqiniso. Wabize mfethu, wena abantu bayakuzwa angazi ngisho usuyisibhedlela nje bajabulela lokho abantu. Namuza Sibiya namu utheni ngoba uthe so okay, yini into edala lalela, yini into edala ukuthi enkosini ungakwazi ukunikela, ungakwazi ukudansa, ungakwazi ukudumisa? Uyazini amanga? Utshelwa yimina amanga. Phela wena uzugxeka abantu abenza izono ngoba wena uqashile, bese uNkulunkulu ekasuka wazwa namanga umuntu. Amanga ayikho into yokukhulula emhlabeni njengokukhuluma iqini. Bafethu ngicela nini take it from me. Sibiya ngoba ngizelanga lokho kwisemina elandelayo sobe sixoxa ukuthi umkhulumisa kanjani umuntu iqiniso, wena ulikhuluma kanjani iqiniso. Uyobona umuntu wakhe treat like an angel. Athi noma kuthiwa useThekwini useGoli athi nje hi honey, cha ngiyakubingelela nje. Uyothola ukhiso ongenazizathu ngoba ukhulume, he has just spoken the truth. Utshelwa yimina, mina sengabonke labantu abanenhliziyo ezimbi abangasizani, labantu abama-fake abafihlile. And isilonda esifihliwe, mina uma abe ngithi mangilimala ngithi ngiyibopha ngebhondi fathi ungasibophi ngoba isilonda esiboshiwe sipholi. Utshelwa yimina the day yabo nje uSibiya mengancenga. Sibiya sithola umuntu wasesingisi, sikhulumele no-MTN isingisi sakhe komplethe lesethu sigcina kwis not over, asakwazi ukuya ngale. Okay, masikhathi sithole uSibiya lalela, sithola umuntu wasesingisi la, sithola umuntu wasesingisi la, noma sithola ubusinessman la ozosixhasa, sinikeza ama-office, sinikeza i-helpline, kube nolayini. Cha thina sizele ukuzothandazela abantu, sizothi wazokhuluma iqiniso ubone mawusuphuma uyophuma ushawo umoya kanjani. Ungcono umuntu ogqoka amajezi awu6 ehlobo kunomuntu ogqoke amanga ebusika. Amanga. Mina I prayed enkosini, we made a vow noNkulunkulu ukuthi inkosi qale ngidadisha khona labantu kuthiwa ama-French philosophers, the greatest French philosophers, Rousseau, Voltaire, oba ngithi inkosi mina mawungangipha ubuhlakani obungasiza abantu sengi-right baba. Mina mangishumayela ungizwe kahle, sikhona iy'nceku, bakhona obishop, bakhona obani, abantu abangalichaza isiZulu kukhunywe. Mina ngazi isiZulu, ama-toilet akhona ngikwazi angakuphi. Mina nje ngizazela ukuthi mawusengala kada la nala nami mase singale ngiyobe ngithithiza nawe kulayini ngithi sijika ngakuphi, angazi lutho. Ungizwa kahleke, this is me. Ungizwa yimi ke lo, mina ngibizwa abafundisi kade siyoshumayela kwenye indawo uDumisano uyazi, kuze umfundisi owuprofessor ogcobe udoctor wezwi la, bafuna ukungi-honorisha ukuthi indoda uhlakaniphile siyaku-honorisha. Ngithi ima khona igama esenzongiqamba lona nisenzothi uBishop Zondo doctor. No ngabatshela ngishiswa yini, I'm not a bishop. Angiyena lalelani kucabanga ukuthi kuze ube mkhulu kufanele kube mkhulu. Awulizwa lo sentence? Man, you don't need to be big. Kucabanga ukuthi kuze ube mkhulu kufanele kube mkhulu. Yabona kuze ubaleke akufanele kube mkhulu. Uyayibona i-fridge noma imoto noma i-TV, akekho umuntu otsaka njengenjini emotweni. Ithakela amanye amaphathi no malini lithi hayi inkosi yami, hawu mina ngu-1,500 ithi njini we kubuza u-Oxos njengoba umzindi domi umalini Oxos nkosi yami ngo-2,100 bwa kubuza kuyibhethu wena ibhethu ngo-450 we ukucakelana kwamaphathi bese
ngibona ukuthi khona intanjana encane noma ipayipi elincane kusamlona lingakhulumi halidayiswa naseyindaweni zakoBenz lona ungalithola noma ikephi lise Motors Pay mhlambe lona lu 32 rand kodwa limi ngento eyodwa lithi noma ke ngaba abakhulu ngisuseni ningimonyule nibona imoto izosuka yini akudingi ukuthi ube mkhulu kuze mina ngikutshela umncinyane nje uJesu behlanipheka abafunanga uJesu bomkhulu baziwathi ngizele ukuzosiza abantu ngizoyiguqela ngingasevwa ibalekele lento yokuthi abantu uma uqhamuka bese bethi attention ibalekele zamazo zonke indlela ukuba iblessing kubantu bagangile abantu bakwazi ukukusa phezulu kanti sebekubonile uzoshibilika bafuna ukuthi ungasuka phezulu kakhulu. Ngicela ungibambeleke lezi zinto eziyi3 engicela ukuzokhuluma ngazo samsane ngazo uNkulunkulu akudlulisa kuzona mezoshaya na unyawo. Ngizoba spiritual ku 2 minutes okugcina nje. Free test uNkulunkulu akufundisa wona mangabe uzoba great ube top ashaye na unyawo. Number 1 excuse uNkulunkulu ukufundisa wena ukuthi unjani. Sisuse ekhaya grade ye ku standard nesilole nesizwe ngithi before uNkulunkulu akufundisa izulu Gcobo business uma ezoba involved kuwe uqala kufundise wena funa kuyimasterisha uzazi ngistrong la ngiweak la ngihluleka la uNkulunkulu akahambi ngemfathu engazazi yawoma bakhuya ngomuntu ezulwini ngaba khona wonke ama office phathele sports alikho uNkulunkulu akadlali uNkulunkulu ungizokahle akahambi uNkulunkulu nemfathu engazazi ilalela yonke lento ekushayile yilento ekwehlele uNkulunkulu ufuna ukukhombisa wena ukuthi njalo nje ongikuhlaphelele kancane yini umuntu kuhlaphelela kancane yini umuntu abafundile uzobeza bethi a man is dual in nature 2 in 1 uyibambe 2 in 1 akumina lo indlu yami le mina ngihlala la ungabophuma la uthi mina ngiyamazi uZondo uma ngabe nishuta ngamakhamera ushuthi mina ushuthi indlu yami awungazi mina ngihlala la khona la siya khona njalo ngicela uyibambe lento umuntu umbili kodwa kambili munye kodwa kamunye u2 kodwa yena u2 munye kodwa kayena phela umuntu u2 yiko mangawa la ngithi qimphansi ngathi uZonda akasekho emhlabeni kodwa sicela insizwa izomqukula kodwa akasekho kodwa sicela insizwa zizomqukula kodwa akasekho kodwa sicela zizomqukula kodwa yena akasekho kodwa ke sicela zizomqukula uyabona ukuthi khona lo ngasekho naloqukulwa uSibiya uphuma emngcwabeni item number 1 ubuthi sihlangene ngosibanibani ongasekho emhlabeni usishiye ziuba enyangeni yesinaka item number 9 useyabonwa item number 1 akekho usishiye number 9 useyabonwa number 1 akekho ushiyile 9 uyabona okay khona njalo la siyakhona uyibambe lento mina lokhu kungisizile umuntu is 2 in 1 lalelake mina am Pastor Zondo that is the real me the one or predestined ukuthi uzoba international speaker ozo travel the whole world makhulunywa ngoPastor Zondo ilona ubless uNkulunkulu ephuma engena ozoba inhloko angabe umsila ilona uNkulunkulu anama plans amahle ngayi hayi ukumdestroya but ukumprosperisha bese kuba khona uSthembiso Zondo lo zodicilela uPastor Zondo phansi. Okay, asise kwi standard. Okay. Masikhuna ngo Mr Magic. uNkulunkulu wayazi ukuthi kuba khona uMr Magic. Wow, a man is magical. Akadinga ama sentence amaningi ukunyakazisa abantu.
akadingi ini, akadingi salary enkulu ukuze abe neimoto, abe nemizi, abe nani. Yonke into ayenzayo mempredestine lo muntu lo kuneyingane esizofundiswa ile ndoda, kunozonda abazothi sebephathi baphakanyiswe ile ndoda. Le ndoda ayiyona imillionaire, ayiyona ibillionaire, le ndoda iyiblessing. Ngikhuluma ngoMr Magic bese kuba khona uLinda ozalo ugida ngaye ozolimaza uMr Magic. uLinda lo onegazi likagida ngaye elifuna izinto zala. Kuno Sifiso Ncwane kwaziwayo, what a worshipper. Wow, urabish, udoti. Yaziwa wema lo. Akadingi ukucula isiGreek, thatha leli culo elilula uzokhombisa. Ya uzothi one. uNkulunkulu akathuki vele mhlaye dala uSifiso iworshipper. Kuyothengwa amacopies ale ndoda akazabona. Akekho umuntu ongamisa le ndoda ngaphandle kukaSifiso. Akekho umuntu ongawisa le worshipper ngaphandle kwaSifiso. Uma kaSifiso uNkulunkulu wadala iworshipper, kodwa uma kaSifiso wazala uSifiso inyama le. Kufuneka ungakulinge ukhohliswe isingisi, khohliswe na ukukholwa, uzukhohlwe ukuthi uwabantu abayi2. Do you know ukuthi noma ukhetha uJesu khona okhetha uJesu khona ongamkhethi? Hayibo mina ngithi do you know ukuthi mawukhetha uJesu ungaqadi nimkhetha nobabili. Hayi manje iBhayibheli uma umuntu ekuKristu isidalwa esisho ungaqadi kushiwo wena, kushiwo lo munye. Lo munye uzakwenza sure ukuthi ufunga sekho kuKristu. The number one enemy yomuntu akuyena uSathane akona amadimoni akubona abantu. The number one enemy yakho wena. Amina okay ake ngikhulume ngani. Mina ngifuna ukunitshela iqiniso, mina ngiyabafethu angazi. Mina abantu bangigcwala. Ya bangigcwala abantu. Bangithanda abantu today. Okay. Uzozwa. Uma ungangifuni mina obvious uyathakatha ushotelwa imali yemfene. Phela. Then okay. Okay, uzozwa. Uma ngabe izolo ngishumayela kaBishop uZondo. Kukwele ngashaya mfethu, ngashaya. Inonke nikwenze 10 minutes ngathi nami ngathi ukuthuka ayibo. Akini manje uPastor Zondo lo wapredestinelwa vele lento. Mase ngiyohlala phansi sekuthiwa okay last item kunezidle ezibekwe etafuleni. Do you know ukuthi into yokuqala engiyibonile etafuleni yini? I-champagne. Ngingakaboni ungezohle angithi mina ngizalwa ubaba ubephuza. So manje ngiyigazi la noma sengikholwa. Ngingakabona ama-aphula nani into yokuqala ngibona i-champagne ngathi uPastor Zondo wakhuza uSithembisi. Hey kodwa usebonile uSithembisi uthi hey mina ngizokutshela iqiniso ngiphume ngihamba. Ma ungalithathanga mina ngisengandaba. This is the truth. I'm a pastor. Nalento esingisike nesibiza ngayo motivation lokho ke ngiloko yonke nje ngikutshela mina ukuthi izolo angikhuluma indindana yasihleli ngize ngiyahleka ngithi hayibo ukudla kungaka. Mina ngibona icha akini manje igazi lasekhaya ialcohol. That is why that is why mawufuna ukuwina uboda dishu uSathane wakini. Hayi wakamakhelwane. Mina wesibiya mina mfethu ngisho ungangikhomba ngenhlamvu ngengijole nomunye umfana ngoba ubaba kaza yenze lona. Kodwa awusibiya mina ngisho ngakhumula hayibo hayi ngeke. This is simple. You need to read. Do you know ukuthi mawuhlushwa indoda yakho mhla waqokama waqalaza ukuthi izalwa uba uyoyixolela.
That is why thina ama-Africans ungizwa thina ama-Africans kunesisho ebeshiwo yimpunga. Yabona mina I respect amazwi akhulunywe umuntu sekuyoshona ilanga. Esevukile ekseni waphila wadla breakfast kwabasemini kwabantambama kwathi sekusebusuku kwathi ninginike ipeni ngeke ngikhulume ngento engiyibona ekseni nasemini. Athi ama-Africans upelepele umdala uyavuka ogqokweni. Hayi yazi ucabanga ukuthi leli kheshe lapha lalento lalithini. Angithi ugqoko isithebe esinje. Abethi amaSwati noma amaZulu noma abaPedi besuthu ukuhlatshwa inkomo thina indlama into yethu bese inyama ibingalethwa ngeplate ilethwa ngesithebe noma ngogqoko ibekwe inyama la ishisa abantu bakuqala ke ububa indoda ngoba unomkhaba mawungenamkhaba usondoda ngizokutshela udalwa yini. Okay, now bayidla inyama bese kuthatha upelepele ubekwe la ekhoneni ngenhla uqotho ubekwe la umuntu athatha iqatha ahlikihla upelepele adle athatha iqatha uma uyabona amadoda wakhe uthatha iqatha livaye ka right ekhoneni uyabona umuntu umedlala igraph ichess yaba uthatha iqatha ekhoneni emlonyeni iqatha ekhoneni mase beqedile mangabe besidla kasibiya uyindoda sotobe bese ziyawashwa uyithebe ugqoko liyobekwa lome kuphela inyanga ezintathu ezo4 mhla usotobe ehlabile futhi uzosebenza lona loligqoko olagezwa njoba sibuye sigezwe ngegazi lagezwa. Kodwa once inyama yashishiliza yadlula la ebekuhleli khona upelepele uyothi uyayidla uzwe kubaba kuvuka upelepele omdala wavuka ogqokweni. You need to know ungizwa kahle you need kuze uphumelele empilweni ubowazi upelepele wakini. Makuthiwa ugogo wakho wayethakatha noma uma wakho kumona oba nawo usafunda grade 7 uzwe kuthiwa kunengane ethole 90% uzwe uvala ubekopela kuvuka lo yapelepele wakini. You need so kungizwa sonke njengoba sila wokuqala noma itest yokuqala uNkulunkulu will make sure ukuthi uzokwenza ukuthi uyimasterishe uzazi wena ungaxeka abantu uzubaxeke nangento oyenzayo angimanje usudeceived awuzazi kwa wena.